nesisa singekho azali ngane phela leyo ayithi ufake iponje azali ngane akhipha isponje afake ingane yena masimba yini sponge yini lesi esiloko esikhala la siyabhosha futhi yile nganyaka yabhosha yakhama Darmakob she mustn't fuck with me benza umlanda kubo edaka lo lokho uma bedakiwe uyaxolisa ubamba edaka amasimba yini sponge yini lesi esiloko esikhala la siyabhosha futhi yile nganyaka yabhosha yakhama lokho it's sponge angidakela lo maka lezomlanda nezigebengu lo afika adla uchicken adla chicken avela adla umbila ngimfunza umbila phansi naphezulu angazi lo ngizane igebengu abongibuza ke mina u69 into eyodwa maka lokuthi ngiyasebenza asimaphisa conga nezimali anikezwe yimini imali uthi uyasebenza uqambela manga uMampintsha akaza axolisa ekhaya lokho ngiyasebenza mina manje conga lezi 1.5 simnikeze ngimnikeze nami what the shit adaka isifebe lesi musimbe egolkani ngiyaxolisa baby kodwa hayi amasimbe egolkani la amasimba ngempela mawuthi umzalo wakho uzalo uthuvini uthuvu hayibo uthaxolise baxolise mina yodaka lo mama uyangidakela le nje yangidakela ngempela hayibo ithaxolise mina ingazi uxolise ekhaya ngidakela isifebe ngiyaxolisa ukuthi umama wethu hayi kodwa akakhona ke lo hayibo ngiyasela monti mina ngiyaphefuma hey udakela le hayibo inganyama izofuza yena kodwa kulukulami please God bless our food inganyama ingafuze yena ifuze lo mama inganyaka ayishina 3 days washiya uMampintsha na 3 days nesibindi le njalo ayifuni ngabe le masiye emaphepheni yakhuluma lasisifebe senja yonya wena sune egolkoni wena mawuthi inganyaka iyakhulumela mina ngizokushaya mina zobiza basekhaya bakushaya mongashayiwe mina ngomakoti uzoshaya basekhaya nanti injabo hayibo wangithuwa shinganyaka ina 3 days ushiya emnyangweni ina 3 days mase yakhuluma usumsobe nomama ungidakela wena nasi sifebe senjwa hayibo fucking msulu la I don't know skurukula nyama ngikhuluma ngani le njale hayibo ingaya kwashe emnyango na 3 days hayibo uyanya lo mama ayanya shem ushithi uthuphe mina mshanga impela ngifaka ibhoshi uyanya sengicela ukuthi ke umandla wami ukulamvikele kulabo sathane aqomene nabo ngeke uthi sendise ushadele kadlozi abantu abangasindisiwe and then after that wena usungqo